Ngiyayibona yakho lokho ukuthi iyabuya manje ngalomoya ngcwele. So kahle kahle abantu banasekuthandazeni ukuthi asikwazi ukuthandaza nabantu. Ngiyenzeka wona njengoba ukuthandaza ayikho le nto oyenza. Ayikho le nto oyithandaza because you don't know what to pray. Kumele ube knowledge, kumele wazi ukuthi kumele ukuthandaza ukuthandazelwani. Yayibona lento so kuyasho ukuthi thina ngeke sikwazi uyasho nayo ukuthi nanga ngazi. Umphoto lomkhulu nawo bonke ukuthi angikwazi ukuthandaza kanjani. Angiyazi kahle kanjani. But uthi the spirit kunomoya who can give you utterances. He can give you utterances. Lava noma ungakwazi understand. La ukwazi ukubula. But lawo utterances ama intercessions or ukukhulumela noNkulunkulu. Tukajade bazalwane bami ngenza ukuthi ikhafu yakhangaza umuntu ongayenzi. Angimanafeni umuntu wakhe esithini bazalwane bami. Kodwa ukuthandaza bazalwane ukuthandaza ngelimi uthi ukhuluma izinto bazalwane bami which are deep mysteries. Yini imfihlakalo leziyana ongeke uzazi wena. You are making intercessions ngokwentando kaNkulunkulu by the will of God. Kuzayike into owazi ukuthi uyithandaza uNkulunkulu angayiphendula ngoba intando yakhe vele. Ukuthanda ngokumoya ngeke ojubile osethithula uNkulunkulu mazi ukuthi uNkulunkulu ukanani. It's the same spirit that goes ingene ngabantu uNkulunkulu ijule. Yeah, elokhu ithatha ukuthi wena uyokujulisa indini sephakathi ujule kaNkulunkulu nalelo. So bazalwane bami there is no way upon which now we can become the Father's house ngaphandle komoya ngcwele. Ayikho leyo ndlela we can never do. Asikwazi ukuyenza leyo nto leyo. Abantu ukuthi sibe nomoya ngcwele with what restored. Phakathi kuthina. Haleluya bazalwane.